Sanibona kokuhle hodela kwathi tu la phambi kwethu. Hey, sinendlovukazi. Bathi umambuse lapho kumbuso wamaciko. Mambuse lapho. Injani kodwa? Ngiyaphila kakhulu anti-team. Yazi ukuthi anti-team nami I'm a part of anti-team. Lalela mina ngiholile ka anti-team ngimnandi ngirathi lalela ngimjojo. Okay. Sila kumbuso wamaciko kade uzojabulisa abantu uzizwa unjani namhlanje? Ngizizwa ngijabule kakhulu ngibonga kakhulu uNgcobo ngibonga kakhulu uMapholoba ngibonga kakhulu uBhuti Gay ukuthi i-anti-team ivulele yangena ngaphakathi nami ngingxenye ye-anti-team ngifisa nje lalelani ngithi wonke umuntu angajoyina i-anti-team. Anti-team to the people. Anti-team to the people, guys. Anti-team one, anti-team to the people. Sinobabugombe la babugombe uzizwa njani baphambi kaMambuselaphi? Uyabona namhlanje iciko uyabona uMambuselaphi angimazi manje sazana kudala sesangena naye entweni eyithile shothi somabhizinisi omdala lalapho imini engangade ngimfake khona sesitholene manje alright into engijabulise kakhulu nje uphakathi uyasebenza ade withdraw imali yes okay ngicela ukuthi awusho nje ukuthi kusho ukuthini ukuthi uthi uyiciko kubaleke ngani ukuthi uphinde ube semabhizinisini uphinde kube ama-investments? Ngifisa ukuthi Mzansi Afrika nonke kakhulukazi abantu besifazane nina enibizwa ngama-single parents abantu obaba basahambile basobuka ezinye izinto ukhona ababhizi ngazo ngaphandle. Ngithi kubalulekile kakhulu ngithi ngingumculo ngiphinde ngibe usomabhizinisi okwazi ukukhulisa ingane ngoba umculo awukwazi ukukhulisa ingane uwodwa kodwa siyadinga esinye isandla sesibili noma sesithathu esizoselekelela kodwa esiqondile njenge-anti-team esizokwazi ukuthi na udrow imali hambe uthenga igrosa ngithenga igrosa engakanani. Ngithi bantu besifazane asingeneni ku-anti-team. uDr Buselaphi ngicela nizongena ngaphansi kaDr Buselaphi guys. Yebo. Ithi number yakho. Inamba kaDr Buselaphi ithi 0609346343. Wozani nizongena ngaphansi kaDr Buselaphi. Yes. Kodwa ubaba uGumbu khona nobhuti wami khona kodwa yabona nje ngoba bena bayikhandlela ukuthi bafike la. Sicela iDurban yonke, iNorth Coast yonke, Impangeni, angazi Maritzburg. Sicela ukuthi nikhandle bantu besifazane ithina ama-single parent. Awutshela abantu ukuthi sicela ukuthi ningene ku-anti-team nikwazi ukuthola imali ngemali encane uyakwazi ukuthi uwondle ingane zakho. Ngicela utshela abantu ukuthi la kwa-anti-team imali uyithola kanjani? Uyenzani imali uyifaka omunye nomunye uyifaka omunye wenziwani ukuthola imali kwa-anti-team? Wena uyithole kanjani? Lalelani kwa-anti-team imali uyifaka omunye umuntu ulinde omunye umuntu ayenziwa kwa-anti-team leyo nto leyo guys. Kwenziwani? Kwa-anti-team ufaka imali leyo osuke u-investa yona uzokwazi ukuthi uthenge efonini yakho kuphela uthenga noma utrade uyathenga noma uyathengisa ku-trading yakho uzenzela imali noma ungathoyo wena ungenile mhlawumbe nge-2,000 noma nge-6,000 noma noma nge-10,000 yakho noma nge-100,000 noma befanele uhleli phansi akusho hamba ufuna abantu kuba kuwena ukuthi abantu uyabafuna na kodwa ku-anti-team mawutrader uyasela noma uyabhaya awuluzi lutho okuphela imali yakhe iyakhula ngosuku kabili ngosuku ucabanga uhola kabili ngosuku asenzeni imali bafethu. Nansi into engicela ukuthi ngiyibuze ngifuna ukuthi izwe iphume emlonyeni wakho ngikubuze azi cabanga ngibuze engiyaziyo let's say ngiyathokoza kakhulu ngiyathokoza. Let's say ufaka u-6,000 let's say ufaka u-10,000 and then kwenzakalani iprofit yakho uyithola emva kwesikhathi esinganani isingakanani iprofit yakho? Bafethu iprofit uyithola u-100% kwa-anti-team ungafaka ngisho umuntu. Yezwa yini? Ngokutrader kwakho nje. Ukutrader kwakho kuphela. Uthola imali yakho u-100% emva kwe-33 days. Bese uthola imali yakho mina sengiyitholile ngikhuluma ngento engiyaziyo. Yebo. Ngifoneleni imali yangempela. Imali yangempela ku-0609346343. Manje uthengeni ngemali yakho usuwithdrawile lapha? Ngithenge igrosa yagcwala ifridge kwagcwala yonke. Sizoyifaka leyo grosa sifuna ivideo yayo sizoyifaka izobonakala. I-anti-team bafethu iyasebenza. I-anti-team akulona ibhanoyi ngicela project. I'm from there. I'm inside. Sengiwithdrawile ngayibona ngathi mina awukhe ngidrowa ngifuna ukubona ukuthi iyaphuma ngempela. Yaphuma ngahamba nabantwana saye eShoprite sayothenga igrosa enganani. Hayi wena
I know. Anti-team to the people. Anti-team to the people. Kambe ithini islogan sakhona? Join anti-team, keep building wealth, enjoy life to the fullest. Siyabonga.